Bonani, igama lami nguNompumelelo Ngwakangidi. Usuku lwanamhlanje umkhehlo la ekhaya kwaNgidi ngikhehlwa ubaba uSibiya uSotobo Gumede. Ungxebe indaba. Nkosi yami ngisho yena umyeni wami. Okay, njengoba sisho namhlanje ukuthi usuku lwethu olomkhehlo ngicela lona ukuthi lube impumelelo futhi. Usuku lwanamhlanje lungijabulise kakhulu ngoba hayi lungijabulise kakhulu angazi ukuthi ngingakhombisa kanjani injabulo yami kodwa khona ngijabulile. Ekubaleni ngizoqala khona le kwangena uMtima Ndobambolo. Ngize khona la kwaNgitobe phela Hlomo kokhuzwayo. Ngize khona le kwaSibiya Sotobo Gumede. Ngingamshiyi umamezala wami kaMakhaya. Ngiyababonga kakhulu ukuthi lo suku kube impumelelo. Into engayisho bodadewethu kuyabekezelwa. Uyabekezelwa ukuthi noma ngabe isikhathi singakanani kuyabekezelwa. Ngizocela nje kunabo ukuthi mina ngihlanganise ngo2012 until today. Igama engizolibeka nje ukuthi kuyabekezelwa. Engikufisayo ukuthi yonke into yami ibe impumelelo, uhambe ngizolihamba lonke lube impumelelo, ebese uNkulunkulu uyangisiza ngiphe inhliziyo ekwazi ukubekezela. Nginothando. uChomi ngiyamfisela okuhle ukuthi umkhehlo wakhe namhlanje engathi ungahamba kahle. Ayi ngoba nemvula nayo ngiyayibona ingathi impela isavala valile isilinde thina ukuthi siphume. So siyambonga ke noNkulunkulu ngakulelo side. Engathi umngani angahamba kahle kuze kushaye iSunday esifike kaSibiya. But nje esukwini namhlanje sengathi ngahamba kahle konke. Ngimfisela nje okuhle konke angazi ngathini. Okay, kusho ukuthi namhlanje njengoba kumkhehlo ubaba uSibiya uyamkhehla unkosikazi wakhe. Ndeni ngeSabatha ntambama siyamkhipha siyamphelezela siyongena kaSibiya. kaSibiya ke ila aseyothelwa khona ngenyongo esephuma ngapha kaNgidi. Yikho ke ngithi engathi konke ngahamba kahle until kuze kufike iSunday.
Thank you.